Iqembu elibusayo libuyele enhlokodolobha yize nalapho okwaqubuka khona izibulo abantu bengayingeni eyokuqekelwa umuntu ozoba imeya yomkhandlu. Amalungu eqembu ahaya iziqubulo ezinalamagama ngemuva kokuthi kumenyezelwe ukuthi uThoko Didiza nguyena ozongenela kwesobumeya nokuyinto abantu ababengafuni nokuyizwa. Manje iqembu lifuna ukulwa ngamandla njengoba belithula umhlahlandlela walo wokhetho njengoba kuzobe kuminyene untshumo okhethweni lohulumeni bezindawo oluzobanjwa ngoLwezi. We going to Pitoli, we going to Tshwane, the city we lost in the hands of the coalition of the Democratic Alliance and the EFF. We are going back to ask our people to give us a mandate and majority rule in the city of Tshwane. In compliance with COVID-19 protocols and regulations, the ANC manifesto launch will be held in Tshwane with only or less 500 people in attendance. UMzwandile Masina okuyilona lungu leqembu elaqokwa ngo-2016 lakwazi futhi ukuqeda ihlandla lalo nguyena-ke ozosetshenziswa njengodobo ebantwini iqembu lizama ukukhombisa abantu ukuthi liyakwazi ukuphatha ngendlela egculisayo. Go to Ekurhuleni and give yourself time and analyze where we govern in Ekurhuleni. A city and a metro that has produced a clean audit. Nobody talks about that. A city that has intervened decisively in terms of educating young people. Iqembu lizophinde lisingathe umhlangano okhethekile wesigungu esiphezulu kwethule nomhlahlandlela wokhetho bese kulandelwa imigudu yokuqoka amalungu azongenela izikhundla zobumeya. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.